Siyanibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Igama lami ke ngu-ST Wadlamini, umntana kaNkulunkulu osindisiwe. Siyabonga kakhulu bazalwane bami egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Uma umzalwane ke usendaweni right kakhulu. Yona platform la khona sikhuluma izinto zebandla, sikhuluma izinto the body of Christ nje at large. So siyabonga kakhulu bazalwane egameni lika Jesu Christ. Today I'm joined by ubaba umpostoli egameni lika Jesu umuzi wezigwili. Xumalo esinayo lapha namhlanje egameni lika Jesu. But before ngizomamukela baba siyabonga naphila. Siyaphila kakhulu Dlamini esithini njalo. Siyaphila kakhulu baba. Abalaleli emakhaya. Namhlanje ngizothanda ukuthi ke sithinte indaba yovuko. Indaba yovuko. But nje few seconds nje baba ngicela nje ukuthandaza then bese singena straight. Baba egameni lika Jesu siyabonga uNkulunkulu wethu engcwele, uNkulunkulu wethu namandla. Siyathandaza uNkulunkulu wethu engcwele ukubonakaliswa kwakho nakule ngxoxo egameni lika Jesu Kristu. Baba wethu engcwele, uNkulunkulu wethu namandla, we pray that you influence the whole church in the name of Jesus Christ. Amen. Baba mpostoli siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Amen. Siyabonga kakhulu. Namhlanje ngiyathanda ke sithinte indaba yovuko. Kodwa nje before sizoya khona. Mpostoli kunezinto eziningi ezenzakalayo la ngaphandle. Okay. Ngeke ngahlangana nenye video abanye abazalwane bekhuluma indaba yegrace. I think ezinye zezihloko lezo engiyothanda ukuthi mhlambe ngokuhamba kwesikhathi ke siyibuke indaba yomusa. Ngizokhotha nje kancane kuleya clip engangayibona eyokuthi okay mhlawumbe ngikubizwa ngokuthi umusa uhamba ufike iphi mpostoli kahle umusa wenkosi esenzelwa wona. Umusa kaNkulunkulu uyathinteka. Evukeni kwabanye balaba. Okay. Ezobe sikhuluma ngovuko lwabo. Okay. Namhlanje. Ngawazi ngisho besingaqala ngayo indaba yomusa. Okay. Noma besingaqala ngendaba yovuko yona ingene phakathi yomusa. Kuyafana ayikwazi ukugejeka isale ngaphandle ngesizathu sokuthi kulezi inhlobo ezimbili zabantu abazovuka kwabafileyo. Abanye babo kuthinteka umusa kudingeka wona. Babe abantu abathenga phambi kuba balale. Bebe abawumukela noma bawufumana. Okay. Umusa kakhulu. Okay. Ake senze ngamabomu siqale ngendaba yovuko. Okay. Bese umusa siubeka ungena as a prerequisite. Yalaba abanye ngoba inhlobo zabantu abazovuka kwabafileyo zimbili. Okay. So ke laba abanye ukuze bavuke kwabafileyo umusa is a prerequisite. Okay. Kumele ube holale wawumukelile umusa kakhulu. Okay. Ukuze uvuke ake siqale ke kwi-Old Testament sithinte indaba ye-resurrection uthi ikhona lento yovuko kahle. Daniel chapter 12 verse 3 ikhona. Okay. Ayabona ke sivele singene straight eclassini. Singena kuDaniel chapter 12 verse 3 kodwa ukuthi laba abanye ukuze bavuke ngoba bazovezwa babe babili inhlobo zabantu abavukayo. Okay. kuDaniel chapter 12. Daniel chapter 12 verse 3. Ufundeka kanje. Abahlakaniphileyo bayakukhanya njengokukhazimula kwesibhakabhaka. Nabaphendulela abaningi ekulungeni njengezinkanyezi kuze kube phakade naphakade. Uqhubeke ke. Kepha wena Daniel gcina amazwi unamathisela isincwadi kuze kube sesikhathini sokugcina. Awuqale uthaba ithini abaningi ngenzansi? Oh yes. Abaningi bayakwehla benyuka ukwazi kube kuningi. 5. Ngase ngibona mina awufunda uqale ku2. Ngiqale ku2 ngoba sifuna le ndaba ye resurrection. Abaningi abalele emhlabathini wothuli bayakuvuka. Mana abalele emhlabathini wothuli bokwenzani? Bayakuvuka. That categorically states it clearly ukuthi ukuvuka kwabafileyo first thing kukhona. Ukuvuka kwabafileyo kunjani? Kukhona. Uthi kuyokwenzeka literally. Abaningi abalele emhlabathini wothuli bayakuvuka. Qhubeka ke. Abanye
bavukele ukuphila okuphakathi sebehlukaniswa ke inhlobo zabantu ezivukayo khona bazovukela ukuphila okuphakathi yilabo ke i-prerequisite yokuvuka kwabo okobe ukuthi balale bewamukelele umusa akungabi ungcono kwabo nakulunga kwabo namandla abo nabungcwele babo ngokwabo namsebenze emihle yabo ngokwabo kodwa ingalokhu okwenziwe uNkulunkulu kubo ngomusa ngokukholwa yebo okay abaningi abalele emhlabathini wothuli bayokuvuka abanye bavukele ekuphileni okuphakathi abanye ihlazo nokunengwa okuphakathi abanye bazovukela kwihlazo nokunengwa okuphakathi uyabona ke impilo yomuntu okholwayo ngeNkosi uJesu nongakholwa iNkosi uJesu inezinto ezifanayo ezozonga ngendlela engafani nangekhathi engafani abakholwayo nabangakholwa bakuvuka kodwa abakholwayo bovuka ngaphambi kokuba kuqala iminyaka enkulungwane yokubusa kaJesu nabangcwele emhlabeni abangakholwa bona bazovuka after iminyaka eyinkulungwane sebevukela ukuyokwahlulela so lithinta iscripture esiqondene nalokho okwesibili kune judgment i-judgment yalabo abakholwayo izobihlukile i-judgment yokuthola imiqhele nemivuzo okumele bayithole njengokwenza kwabo emhlabeni ngaphambi kokuqala kweminyaka eyinkulungwane yokubusa kaJesu emhlabeni laba abangakholwa nabo bazovukela kwi-judgment i-judgment okuzothi uma beqeda lapho kwahlulelwa baphoswe bezwa echibini elivutha umlilo elinesibabuli sinama judgment angafani sinenhlobo zokuvuka ezingafani kuningi okungafani okuzokwenzeka kodwa igama lakho i-judgment sinazo sobabili kodwa ayifani uvuka abafilo sinakho sobabili kodwa kufani indawo okuvukelwa kuzona zikhona azifani sivukelwa endaweni engafani sivuke ngezikhathi ezingafani even nezikhathi nezikhathi okuvuka ngazo ayifani okay si-separate isikhathi i-period separate 1000 years imillennium yonke abakholwa bavuka before i-start of the millennium babusa nje lo 1000 years u1000 years kaJesu ukubusa babusa kanye naye laba abangakholwa abavuki kuzovela ku-scripture sokuthinta bavuka after 1000 years ikhathi ayifani indawo okuvula kuzona ayifani ama-experiences okuzokwenzeka kulapho sebevukile awafani ukuthi uyovuka kwenzakaleni kuye uvuka kube njani kuyena akufani so-ke ukuvuka kwabafile bakhona abanye bovukele ekuphileni okuphakade abanye bavukele ehlazweni nasekunengweni okuphakade uJesu ke wayeseshaya isitembu wake-endosa lokho ukuthi abantu bazovuka kodwa bazovukela endaweni engafani John chapter 5 verse 28 sure ngokaJohn chapter 5 verse 28 yeah ufundeka kanjena ke ningamangali ngalokho ngokuba isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni bayakulizwa izwi layo bonke abasemathuneni bakwenza yani bakulizwa izwi layo 29 abenza ukulunga baphumele ekulungeni kokuphila mana abenze ukulunga baphumele kuphi ekulungeni yes abenza okubi ekulungeni nani okay abenze ukulunga baphumele ekuvukeni kokuphila baphumele ekuvukeni kokuphila yes that is the type of resurrection abantu abenza ukulunga abazovukela kuyona qhubeka abenze okubi ekuvukeni kokulahlwa ngiyayithanda indlela uJesu asebenzise ngayo ilanguage choice of words kaJesu ngoba yoba ethi abenze ukulunga nje ufuna ukuqinisekisa uJesu ukuthi wena uyakuthola ukulunga ngokukholwa njoba abaseRoma 10 verse 9 nje bethi umuntu uyakholwa ngenhliziyo kube ukulunga yes uyakuthola ukulunga ngokukholwa kodwa ayigcini indaba unokulunga okunikiwe noma okutholile uma usukunikiwe wakuthola you are expected to do righteousness lapha akushiyo ukuthi abanikezwe ukulunga as a gift noma abanokulunga kuthiwa abenze ukulunga ukulunga lokhu kunamasayidi amabili kune aspect of being ne aspect of doing okay ngenkathi ukholwa ubalwa njengolungile ku aspect of being yakho uba olungile le aspect of being ya providelwa ukuthi uma kwenzeka ukholwa kanti akuzukuphela ama second ambalwa ufe
ungabi wokweleta ukungena embusweni wezulu ngoba nakho kuthiwa awukwenzanga kanti ithuba lokwenza ukulunga ubanga nalo wakholwa wafa on the grounds of the righteousness based on your aspect of being ukuthi ukholwe kwaba ukulunga uyongena ngalokho kulunga lokho kunikiwe ngoba ukholwe wafa awukholwanga wangani kwaba nethuba lokwenza kodwa uma ukholwe waphila uba nokulunga uyakholwa ngenhliziyo kube nokulunga okuphiweyo futhi uphinde wenze ukulunga njengoba uJesu exstate ngicela singaleqile leli statement ukuthi abenze okay lalela ke kuyadingeka noma ngabe kuthiwa usuyisigebe ngisokukholwa ngoba igebe ngizokukholwa sinomkhutshana ukuthi zithi ukulunga kuyona into okudinga uyenze udinga nje kuphela ukuthi uNkulunkulu akuphe khona bese ke account ukuthi uzohamba kanjani uyongena izulu ngoba uNkulunkulu ukuphila ukulunga isigebe ngisokukholwa leso ukulunga kuyenziwa ukulunga kuyenziwa awufunde izenzo 10 sibone ukuthi u38 akazi kuyiveza indaba yokwenziwa kokulunga kwenziwa ke manje hayi unakho njengokunikiwe as given but ukwenza awufundi izenzo 10 uthini verse 38 uthini 38 loku okay ngathi uqhamuka okay ngathi ngiqalela ku 37 niyalazi izwi elamenyezwa eJudiya lonke liqalile eGalile emva kokuphaphathisa akushumayelayo uJohane lokuthi uNkulunkulu wamgcoba uJesu waseNazaretha ngomoya ongcwele nangamandla owahamba enza umusa ephulukisa bonke ababase mandleni kaSathane ngokuba uNkulunkulu wayenaye 39 nathi singofakazi bezinto zonke azenzayo ezweni labaJuda naseJerusalema yena abambulalayo bamphanyeka emthini lowo uNkulunkulu wamvusa ngosuku lesithathu khona lapho ke eqala angithi izendlini yakho lolu chapter 10 khona lapho uJesu uPetru eqala khona inkulumo ethi nambala ngiyabona ukuthi uNkulunkulu akabheki ubuso bamuntu that should be above verses ake sihle sisuke sibheke ukuthi verse 35 bathini ebese ethi kepha ezizweni zonke omesabayo uNkulunkulu nowenza ukulunga u35 uthi kodwa ezizweni zonke omesabayo nowenza ukulunga u35 uyamam asiqale siye 34 ke uthi nembala khona uPetru wavula umlomo wathi nembala ngiyabona ukuthi uNkulunkulu akabheki ubuso bamuntu qhubeka kodwa ezizweni zonke omesabayo nowenza ukulunga manake hayi onokulunga kodwa onjani owenza ukulunga manake elesingaki leli verse eliveza ukuthi ukulunga kuyenziwa elesibili sisuka ku John 5 verse 29 yes lapho ethe uJesu abenze ukulunga uyazi ingani le ndaba yokwenza ukulunga ivezwe ibe emphasized eBhayibhelini ukuthi abantu abakholwa abahlukene kabili khona umuntu okholwa afe njengeselelesi sure lesaselelesi asilitholanga ithuba lokwenza ukulunga yingakho ke kune provision yomuntu uthi abe nokulunga ngoba ukulunga is the only qualification ongena ngayo izulu kune provision ke la kwi salvation yokuthi ukholwe ngenhliziyo kube ukulunga awukakwenzi njalo usakholiwe nje wena wasuba given and granted igrace yokuthi ubalwe njengongazange wone ubalwe njengolungile so that uma ungafa same time njengeselelisi esakholwa safa based on that righteousness you are qualified ungena izulu awukwenzanga ukulunga uyabona we are here we are talking about umuntu ongazange aligodle iculo ayesontweni ongazange aligodle iBhayibheli ongazange kuthiwe sekuyithuba lomnikelo waya ngaphambili kubasket wafika wafaka umnikelo sikholwa umuntu ongazange ayiphamisa izandla adumise zagcina iphakanyiswe ezipikili sure wakholwa kulenga izandla iphakanyiswe ezipikili kodwa wakholwa wafa wayengena izulu walingena ngani walingena ngerighteousness egiven given ngoba ukwenza lokho kukhulunywa ngakho ku5 verse 25 akakwenzanga wafa akangalithola ithuba lokwenza bese kuzoba umuntu okholwe uJesu kwaba ukulunga kanti akazofa usazophila ngenkathi uphila kakushiya ukuthi ngoba nakho nokulunga okunikwe phila nomi kanjani uzophila wenza ukulunga njengoJohn 5 verse 29 owenze ukulunga enikiwe ukulunga lokho okunikiwe kuzokunikeza enablement
yokuthi ukwazi ukukwenza ukulunga manje. Phela abantu abalishumayela ivangeli babona abantu bephenduka bese bebhabhadiswa banobufakazi balento ukuthi sishumayeze abantu ababuya ko AA behluleka ukuye kugwayi sebebuya ko AA Alcoholic Anonymous behluleka ukuye kugwayi kodwa akholwa uJesu kube ukulunga benamandla okuyeka. Sure. Inqwaba ngoba ukulunga lokho uJesu afika nakho ngenkathi ukholwa uye kuza ne-enablement yokuthi ukwenze ukulunga. Ukulunga ufika ube nakho kodwa futhi ukwenza i-enablement ku-enablishe ukuthi wena wenza ukulunga kuyenziwa ukulunga abenze 5 verse 29 abenze ukulunga bavukele ekuphileni okuphakathi abenze ukulunga. And then izenzo 10 verse 35 ezizweni zonke abamesabayo nabenza ukulunga kuyenziwa. Ngisho lokho ngoba insizwe zokugcina kunomoya oshunyayelwa egameni lokuthi uyisambulo wama omissions ezinto engama requirements afuna uNkulunkulu. uNkulunkulu nama requirements ukuthi ungene ezulwini lakhe. Awuzovele nje ulingene. Uyabona uJesu waye emphasize indaba yobumqoka bama requirements. Ngenkathi ethi akusibo bonke, that is Matthew 7. Ungawuthola verse 21 ethi akusibo bonke abathi inkosi inkosi. Yes. Aba ukungena embusweni wezulu kuphela owenza intando kaNkulunkulu owenza. Uyabona ke lo moya weomission okamayibonele sewukholwa uJesu wasindiswa bese kuthiwa noma ungayibonela njena by virtue of igrace or by virtue of righteousness oyithole ngokukholwa uJesu you can do anyhow uyongena ezulu. It does not work like that. Awusindisela ukuphila umathanda ngoba asisibo abethu. Asisibo abethu, we are not ours. We must glorify God in our bodies. Sisaqhubeka nendaba yokuvuka njalo kwabafileyo. Yeah. Ubuvuka kwabafileyo kuyavezwa ukuthi okwabakholwayo abalale bebuKristu bawuvuka 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 ngokukhala kwecilongo. Funda ke 1 Thessalonians chapter 4 verse 16. Icilongo leyokhala. Thessalonians 4 verse 16. 1 Thessalonians chapter 4 verse 16, yeah. Okay. Ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini ngezwi lenhloko. Yebo. Ngephimbo lengelosi enkulu. Yeah. Nangecilongo likaNkulunkulu. Yeah. Nabafileyo kuKristu bayakuvuka. Hayi bonke abafileyo, akubona bonke abafileyo labo kukhulunywa ngabo. Sithe inhlobo zabantu abavuka abazovuka abafileyo zimbili. Kwaze kwachazwa ukuthi Daniel uthi abanye bovukela ekuphileni okuphakade, abanye ehlazweni nasenengweni. Nalapha kuyahlukaniswa nala. Lapha kuthiwa inkosi uqobo yokwehla ezulwini ngokukhala kwecilongo nangezwi lengelosi enkulu. Abafileyo kuKristu bokwenza yani shono? Bayovuka kuqala. Khona abafileyo kuKristu bayovuka kuqala. Yes. Yeah. Khona thina esisekhona esisasele siyakuhlwithwa kanye nabe emafwini. Uyabona leli gama lithi bayovuka kuqala liveza ukuthi inhlobo zokuvuka njengoba zimbili njena. Abayikuvuka kanye abantu abafileyo kodwa bayovuka. Ngihlekezo umfundisi ke eChesterville nomoya wokuvangela. Uthi umasipala unawo lo mkhuba ukuthi uma indawo zamathuna zokungcwaba abantu ingasekho bese kungcwatshwa omunye babe baningi ethuneni linye. Okay. Ushithi kube omunye phansi omunye phezulu omunye. Uthi abadabukela ababe besethuneni linye nomzalwane kade ungaphansi ngoba lothi malikhala icilongo bona bese lebe lokulala athi ngidedeleni mina sami isikhathi sesifile ngiyadlula uthi yokuduza amadoda enyuya njoba nihleka nje ngahleka kanjena kwahleka mina namhlanje ithuba leni basibalela beka nomposo ubata lecela liyahleka sekhumile uthi indoda kobe uthi nene nile nhlobo kudedeleni ngoba bovuka kuqala laba bakholwayo. Yeah. Kuyavela ukuthi ikhathi zokuvula ayifani. Yeah, into ecacise kahle lapha kusambulo. Uthi ikhathi zokuvuka azifani. Sizoya kusambulo chapter 20 kuvela indaba yokuvuka kwabafileyo. So ke bazovuka abantu ngekhathi engafani. Awubheke lapho ko 3 and 4 noma 2 3 4. Yambamba uDrago inyoka endala. Yeah. Ongumhlebi noSathana. Yambopha iminyaka eyinkulungwane. Yeah. Yambopha ke kwalasha, yamvalela phakathi yamqinisa ngophawu ngaphezulu kwakhe.
ukuze angabe sadukisa izizwe ize iphele iminyaka eyinkulungwane emva kwalokho kumelwe ukuba athukulelwe isikhashana athukulelwe isikhashana. Kubeka ke verse 4 ngabo verse 4 ngabani verse 4 yes. Ngase ngibona izihlalo zobukhosi bahlala kuzo banikwa ukwahlulela. Ngabona nemphefumulo yababenqunyiwe. Yabona makuthiwa bahlala kuzo banikwa ukwahlulela hayi ukwahlulela. Govela uma sesiqhubeka nendaba esikhathi ye-future things ukuthi abangcwele laba abavuke kuqala abahlangana noJesu emoyeni baba naye kwaba emshadweni wewundlu bazobuya babuse kanye naye, kodwa before babuse kanye naye they will judge the nations. Uze angabali abantu bodwa abohlulelwa yithi sikanye noKristu umbhalo uphinde ubale ngisho nezingelosi imbala uthi siyokwahlulela izingelosi. We will be co-judges with Christ. So asugcina nje siwumakoti kaJesu njengomyeni wethu, siyophinde futhi sahlulele kanye nabo. Akugcini lapho, kuphinde kuvele futhi ukuthi sophinde senze itho noJesu. Siye esogweni kubantu abebengafuni ukukholwa, siyobabona bese lithi iBhayibheli lapho impethu yabo ingafi nelangabi la khona lingacimi. Ngiye ngithi mangifika kuleyo chapter iIsaiah soyifunda manje, ngithi mangifika kuleyo chapter ngithi mina ngimzwa ubuhlungu umuntu owamshumayeza nami ngamshumayeza uma uyobesakwazi ukungibona nami ngikwazi ukumbona, ngoba phela kusho ukuthi ngaleli langa sesiya endaweni abalahlwe kuyona besha impethu yabo ingafi ilangabi lingacimi. Uyobebona uyobesememeza ukuthi hey mfowethu wawungitshela kodwa phela manje ungakhuluma noBra Jesu lo wakho ukuthi angikhiphe sengizokholwa ngempela ke manje. Uyabona into enjalo ikhona into enginduzela ubuhlungu ngayo ukuthi uzokurecognize ukuthi uwe lo umtshela wathi yena hayi sukuyasabiswa sifasela ave ngithande nemakholo kufaza lapha nelangabini sekuphelile ukuthi siyafasa. Awuyiqedele le ndaba before siye lapha kuIsaiah siyocheck ukuthi bobuye babonwe abantu bazobonwa ngamehlo besha lapho impethu yabo khona ingafi nelangabi labo lingacimi. Awufunde uqhubeke bani kuwahlulela qhubeka ukuze angabe sadukisa izizwe ize iphele iminyaka eyinkulungwane. Qala ku verse 4. Ngase ngibona izihlalo zobukhosi bahlala kuzo banikwa ukwahlulela. Ngabona nemphefumulo yabanqunywe amakhanda ngenxa yokufakaza ngoJesu nangeyizo. Uyezwa ukuthi kuqalwa ngabakholwayo lapha nemphefumulo yabo. Awuqhubekeke. Nangenxa yezwi likaNkulunkulu nalabo abangakhulekanga kuso isilo nomfanekiso waso. Qhubeka nabangamukelanga uphawu lwesilo ebunzini labo nasesandleni sabo. Baphila babusa kanye noKristu iminyaka eyinkulungwane. Uyabezwa bavuka kuqala lapha abanqunywa ngenxa yokufakaza nangenxa yezwi nabangalimukelanga uphawu balwa zonke izinto ezenziwa umuntu okholwayo. Kuthiwa yibo laba abaphila babefile base beyaphila babusa kanye noJesu. Uma kuthiwa baphila kuqonda ukuthi resurrection they were resurrected. Bavuka baphila babusa kanye noJesu. Qhubeka wehleke uzwe ivesi elandelayo iveza umehluko phakathi kwenhlobo zokuvuka. Abafileyo ababesele. Lalela abafileyo okungeyibo laba ababenqunywa ngenxa yobufakazi ngoJesu nangezwi likaNkulunkulu. Abafileyo bona abangakholwayo ababesele. Qhubeka. Kabaphila yaze yaphela iminyaka. Kabaphila yaze yaphela ini? Iminyaka eyinkulungwane. Igap phakathi kwama resurrections kwenhlobo zokuvuka 1000 years. Abakholwayo bovuka before 1000 years. Abangakholwa bazovuka sebevuka ukwahlulelwa after 1000 years. Kabaphila. Qhubeka. Lokhu kungukuvuka kokuqala. Mana ke abakholwa bazovuka ekuvukeni kwani bazalwane kokuqala. Qhubeka. Ubusisiwe ungcwele onesabelo ekuvukeni kokuqala. Ubusisiwe ungcwele onesabelo ekuvukeni kwani kokuqala. Meaning ama resurrections mabili. Qhubeka. Kulabo ukufa kwesibili akunamandla. Ovuke ekuvukeni kokuqala ukufa kwesibili akunamandla kuye. Period. Uyizwile indaba? Okay. It takes grace. Kubiza umusa ukuba ubalo kwababusisiweyo laba abashuwayo ukuthi ubusisiwe ungcwele.
ngoba uvuka oqala kwabangcwele ingakuthiwa ubusisiwe unjani ungcwele okwabangcwele lokuvuka it takes grace ukuba ube uparticipate ku first resurrection ngoba le first resurrection iqualified ukuthi ube yijudge kanye noKristu uphinde ube umbusi ubuse kanye noKristu futhi uyophinde wenza ithoka kanye noKristu uyobona ebebengafuna ukukholwa bethu uyasifundekela thina sisa enjoy ubumnandi ungathi ngoba usuphelelwe ulayini bathi siqashukelwe ungathi ngoba usuqashukelwe ubusuzosihlupha awufunde uIsaiah 66 Isaiah 66 and that should be the last verse Isaiah 66 hey mother isesikoleni la 66 verse awubheka iverse ogcina ithini lokugcina 24 bayakuphuma babona izidumbu zabantu abaphambukile kimi mana ke laba bakholwayo bothi kade besekhaya ezulwini babuye baphume nenkosi yabo beyobona idumbu zalaba abaphambuke kuNkulunkulu uyizwile indaba chaza ke istate funda uthola istate abakusona icondition abakuyona laba beyidumbu beyiphambuke kuNkulunkulu qhubeka ngokuba impethu yabo ayikufa nomlilo wabo ayokucima uyazi ukuthi siyobabona beshe siyaphuma makuthiwa siyaphuma qonda khona indawo sobe sikuyona siyophuma ezulwini senze ithosi iye khona ngqo lapha bangakholwa besha khona laba baphambuke eNkulunkulu lapho betormentwa khona bekwitorment futhi sobe siba recognized ubani nezihlobo zakho ekuyibona lithi impethu yabo ayikufa nelanga nomlilo wabo ayokucima lamazwi ukhumbulani uma ufunda lamazwi uwafunda kuIsaiah awukhumbuli into eyaphindwa uJesu efanayo ngoba uJesu ukhuluma into efanayo about hell wathi nokubalekela kanjani ukulahlwa kwasesogweni na lapho impethu yakhona ingafi nelangabi lakhona lingacimi uJesu uphinde the same words and manje into mayiphindwa kabili eBhayibhelini isike ungekuyinegate ngekuyidispute abantu bakhona abazofela ukuyongena kwitorment forever and ama experiences abantu uNkulunkulu enze umusa okuyobatshengisa izulu nesokho babuye babuyiswe emhlabeni wathi uNkulunkulu ebathuma hambani nitshela abantu bami emhlabeni nibaxwayise omunye wabuphesheya uMary Catherine Baxter uthi into ebhlungu ngesokho ukuthi izinto abaye kukholwa abantu ngoba bethi bathanda zona lapha nesokweni izobe sekuyizona ezithanda bona bengasayifuni ngama imazwi ngiyakwenzela nje example ngalokho angisho ukuthi lo engizokwenza isibonelo ngayo uyisoni esikhulu uma uthanda amankwebe uyithandela utshwala nje uhlezi uyihlala ufuna ukuyidakela ube high uzothi uma usufika esokweni uyobe ungasabuthanda utshwala sekuyibona obuthanda wona uzophuza ungasabuthandi ngoba bakhona buyashisa uyashiswa ngabo yonke into umuntu ayenza emhlabeni eyithanda izoqhubeka esogweni eseyenza minus enjoyment wenza same thing kodwa ayisena enjoyment othanda okhisi uyoqatshulwa lapha ilapho uzothola khona ukhisi ovuthayo ke hayi lo hlabelela ngawo ukuthi ngicela ukhisi kuwe bhuti ukhisi ovuthayo akabo ovuthayo uyabanda lo khona oshisayo usakuhlalela oshisa ngoba uthandana nokhisi awuzokuhlukaniswa nabo ukhisi esogweni uzoqhubeka lo onibe lokushaya abathi induku ethi ngishaya ikhanda ensizweni njengoba ngikhuluma nawe nje khona shaya amakhanda ngeyikhwile ezivuthayo abayeki uthi mayechaza uyeka zonke ezinhlobo ayibone sogweni uMary Catherine Baxter ukhomenta ngabantu abathengise ngomzimba abasesogweni uthi wathi uJesu kubona naye ukukholwa ngoba nithanda imali nansoke uthi imali ingamabhandlela sebeyayiphusha abayifuni ize kubona ngenkani angithi babe umzimba bathengisa ngomzimba wobefuna imali ke laba beyifuna ke ngoba ngithe mina yonke into obuyithanda esokweni awuhlukaniswa nayo kodwa uyinikwa minus enjoyment abasakwazi ukuenjoya le mali ingamabhandlela bangles bayiphusha becasukile benengiwe bethi ngize ngene lapha nje uwe bayiphushe ibuye isondele Heaven is real, hell is real. Sizoyake kanye verse scripture sokugcina esikhuluma ngecondition ngestate abazobe bekuso laba bavuka
ukuvuka kokuqala njengoba umbhalo uthe kusambulo babusiwe ungcwele nesabelo ekuveni kokuqala ngoba kulabo ukufa kwesibili akunasabelo. Awufunde 1 Corinthians chapter 15. So qala verse 50 bese siyehla ke. So bese siyabheka i-prerequisite yokuthi ubalo kwabavuke ekuvukeni kokuqala lokhu okungokwababusisiweyo nabangcwele. Verse 15. Yeah, 15 verse 50. 1 Corinthians 15 verse 50. Oh, 15. Okay. Yeah. Verse 50. Yeah. Okay. Ufundeka kanjena ke. Kepha ngisho lokhu basalwana ukuthi inyama negazi akuna kulidla ifa elingumbuso kaNkuluNkulu. Yes. Lapha uqondo kwabazovuka ekuvukeni kokuqala. Ukuthi kuzoba nokuguqulwa kwemizimba angithi sikholwa uJesu inyama yethu inegazi. Inyama inalo igazi. So ke before sihlwithwe sihlangabeze umyeni wethu uJesu sihlangane nemyeni wethu uJesu Kristu koba nokuguqulwa. Uma siguqulwa ke inyama yethu ingabi negazi. So yalapha kungaseyona inyama negazi. Ngoba imizimba yenkazimulo esovukana esonyuka nayo. So ke kube inyama nenkazimulo hayi inyama negazi. Empeleni u1 John chapter 3 verse 2 uchaza kangcono lokhu uthi akabonakala siya kuba yikho. Awu madoda. Bese kuthiwa kepha siyazi nxa ibonakaliswa siya kuba nje ngaye. Sofana naye. Makuthiwa soba njengaye akusho ukuthi soba njengaye before death. Ngoba before death uJesu wayefana nathi. Wayenjengathi manje. Uyabona lo mzimba onenyama negazi wayenawo. Ngaphambi kokufa kaJesu akuzwakale ukuthi ukhona into eyenzeke ngaphandle kokuvulela umnyango kuJesu. But after resurrection, after sevuka abafileyo, ubonakala esephakathi kwabo iminyango evaliwe. Futhi akanokhanga wayeseyavulelwa. Yathi iqhubekile ivaliwe wabonakala sengaphakathi wathi ukuthula makube nani. Sure. Yini abonakala sengaphakathi ngoba umzimba avuke ngawo. Umzimba onenyama nenkazimulo namathambo igazi awunalo. Ngenkathi elenge siphambano lapho lonke igazi likhona la replacewa inkazimulo evukeni kwakhe. Ngoba uma ikhona imizimba yenyama ikhona nenkazimulo. Le yenkazimulo ke ukuphila kwawo umzimba kumi ngenkazimulo kodwa uma ungakabi umzimba wenkazimulo ukuphila komzimba kuma ngegazi. So ke umzimba ongeza ukungena ezulwini udlifa lombuso umzimba onenyama negazi. Ingakho lithi iBhayibheli inyama negazi akunakulidla ifa lombuso kaNkuluNkulu. Umzimba ozodla ifa inyama nenkazimulo not inyama negazi. Okay. Ngoba isono inkathi sangena kumuntu oqala sahlala egazini. Into ke yenza ubutha phakathi kwaNkuluNkulu negazi ukuthi lilodge igazi lilodge yesono. Zonke izona abantu abazenzayo isuka egazini. Ngisho umbulali uthi ngizwa ngishiselwa igazi kwathi angikwazija akashiselwa inhliziyo ushiselwa igazi. Abaziyo ngendaba yobuthakathi bathi umuntu owaqatshwa inhlanga yobuthakathi uyayishiselwe inhlanga isegazini. Uyayuzwa inhlanga ishisa bese kuphume yothakatha ishisa egazini. Nezinye ke izona ezenza baphume ngamawindi beyamadodeni bevalelwe igazi elimthuma lapho. Umithisa kangaka nje ingane igcwele ukhalo lonke igazi. Uhlushwa igazi. Zonke izono zimi ngegazi. Empeleni nama addiction asegazini. Uma kuthi umuntu uphuza kakhulu utshwala akasalunge engaphuzanga iaddiction esegazini. Nama drugs addiction igijima yohlala kuphi egazini. Zonke izono zisegazini. Khona into ababeyazi kokho abantu bakudala bengayifundanga iBiology neBhayibheli. Kodwa they were very wise ukwazi ukuthi inkingi isegazini. Khona ababenza kwentombazaneni angazi ukuthiwa kuyigweba noma kuyiphehla uyasazi izulu umpostoli Mbathu yositshela. Kodwa kuphathi kokuthi kuyigweba noma kuyiphehla into eyodwa yayenziwa kuthiwa kukhishwa igazi elibi. Okay. Elifuna amadoda. Intombi yaqala ibikwazi ukuqeda u28 years ingamfundi umuntu wesilisa. Ingamncengile futhi. Namhla isimqoma uyomthela ngomqomo wamanzi. Uyozatshelwa abaphathi beintombi kwakuthiwa amaxikiza. Bathi hamba landa uculo wakhe isiqomile. Uyabona lokubabe ne dominion over their bodies. As a result they were not slaves to lust. Ngoba into edayisa ingane zethu ukuthi igazi lazo lona uqobo liyabafuna abafana. Ingakho bedlaleka ngoba badayiswa na into ekubo. Ngisho umuntu ebheda usumvume ebheda ngoba lento ekuwena ifuna lo muntu ozokubhedela. Pastor.
So isegazini yonke into uNkulunkulu uxabeneke negazi ngoba ilona igazi elihlubukisa abantu bakhe isono singene sahlala egazini so ke kwaba noguquko iBhayibheli lapha kumaHebheru lithi abangcwele asebesezulwini they are the spirits of the saints made perfect uyazi kuthiwa ingani kuthiwa ama saints made perfect ingoba banagazi lapho bekhona uyakwazi i-perfection achieve only uma igazi seliphumile hayi man angazi ukuyalifunda iBhayibheli angazi ukuyalifunda iBhayibheli maHebheru 12 uma lithi anikamelani nilwa nesono kuze kube segazini anikamelani nilwa nezono kuze kube segazini meaning zihleziphi la ihlezi khona zihlezegazini ingakho kuthiwa inyama negazi akunakulidla ifa lomusa kaNkulunkulu go ahead next verse that is why lezinto lezithothi lezinto zemndeni zithola ukuthi zithiwa sekuma bloodline kahle yonke into eyangena as a result of sin ngoba ipipeline yobubi bonke nezinkinga zonke isono yonke into eyangena as a result of sin traceable to the blood ingakho kukhona ukwazi uyakwazi ukuba nesifo esemndenini othile kuphela omakhelwane bangabi naso ingoba laba balomndeni basithole ngegazi ingakho singayi kwamakhelwane ngoba banalo igazi elifanayo yabo zonke izinto ezimbi ezixaka abantu they are traceable to their own blood impi yegazi impi yegazi qhubeka ivesi elandelayo same chapter ubu 50 angithi inyama negazi ayikulidla elandela ivesi akweni 51 oh yes 51 bhekani ngiyanitshela imfihlakalo asikulala sonke kepha siyakuguqulwa sonke siyakwenziwa njani sonke siyaguqulwa sonke ngesikhashanyana ngokuphazima kwezo ngecilongo lokugcina ngokuba icilongo liyakhala abafileyo bavuswa yebo bengena kubona mana abafileyo benze njani bazalwane bavuswa uyabona ukuvuka kwabafileyo kukhona amavesi esiwafundile nje le program iqaliwe over 5 avese ukuthi kukhona ukuvuka kwabafileyo futhi kunhlobo mbili abafileyo benze njani bavuswa bengena kubona qhubeka thina siguqulwe thina singakafi senze njani siguqulwe ngoba kumele nathi singanyuki naleli igazi qhubeka ngokuba lokhu okubolayo kumelwe ukwembatha ukungaboli nalokhu okufayo kumelwe ukwembatha ukungafi yebo kepha nxa lokhu okubolayo sekwembethe ukungaboli nalokho okufayo sekwembethe ukungafi kuza kugcwaliseka izwi elilotshwe ukuthi ukufa kugingiwe kwaba ngokunqoba ukufa kugingwe ukunqoba okay ake sibheke ke manje into eyenza umuntu aqualify i-prerequisite ukuze umuntu abalwe kulokhu kuvuka elithi iBhayibheli isambulo 20 ubusiwe ungcwele onesabelo ekuvukeni kokuqala ngoba kulo ukufa kwesibili akunamandla ukuze ungene kulokhu kuvuka kokuqala kumele ukholwe inkosi uJesu usindiswe ngomusa ngomusa abasefeso 2 verse 8 and 9 funda abasefeso 2 verse 8 and 9 yilokho okwenza ukuba ube eligible uqualify ukuvuka ekuvukeni kokuqala noma umusa usaphila thina sekhona siguqulwe kumele ube wofumane umusa ngabe masobe singena izulu singafanele sobe singena izulu senzelwe uNkulunkulu umusa qhubeka verse 9 akuveli ngemsebenzi ukuze kungabikho ozibongayo verse 8 uthini qala ku verse 8 ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa ngenkathi ukholwa ngenhliziyo ngoba baseRoma 8 verse 9 kube ukulunga ngomlomo uvume kube kusindiswa ngokukholwa kwakho nje ngenhliziyo kube ukulunga lokho kulunga lokho kunikwa ngomusa ingakho kuthiwa ke kungumusa nisindisiwe ngokukholwa leli gama lithi umusa bese ukukholwa into ezimbili ezizenzo isenzo sonikayo nesenzo somukelayo ukukholwa iphathi enziwa onikwayo omukelayo siniswe ngokukholwa ngoba samukele sikunikwayo siniswe ngomusa ngoba umusa lo owenza uNkulunkulu wasipha ukulunga kungumusa wakhe phela igama lithi umusa lifana nele subsidy uma kuthiwa siyakholwa ngenhliziyo kube ukulunga kuqonda ukuthi thina ukulunga into edulayo ukuthi uba singakwenza ngoba
sizelwe sinful nature, sinegazi elinobuthi besona, a sin contaminated blood. Namazi ukulunga kuyadula ukuba singakuphila. Noma singaba nakho. Kodwa ke manje umusa uyasubsidize. Uyabona uma kuthiwa indlu yesubsidy noma umxhaso, kuqonda ukuthi aka afford ukuzakhela indlu ngokwakhe kodwa ugovernment umakhela. Uyabo? Thina umusa usho ukuthi as afford ukuba nokulunga esingangena ngakho izolo kodwa uNkulunkulu njani usinikile. Yeah. Ukulunga kunama side amabili. Kune side lokunikwa ukulunga kwesinikwa we are given righteousness. Sikunikwa in case uzothi ukholwa maqeda ufe ungabanga nethuba lokukuphila ukwenze. Kodwa uma usukunikiwe kanti awuzofa kumele uma usuphila uhambe ngokulunga. Uhambe ngokulunga. Hayi wenze noma yini uthi ubusuthi nginakhe nguphiwe uma ngingafa ngangena izulu ngenza noma yini ngagoqa utshwala ngayilalela nesifazane ngayihubhela amadoda kodwa nginakho ukulunga ngakholwa ngenhliziyo kwaba kulunga ngolingena izulu ayihambi kanjalo. Ukuhamba kwakho nokwenza kwakho akuphambani nalokho okunikiwe kodwa lokho okunikiwe kwenza ukuba ukwazi wena ukuphila impilo evumelana nalokho kwenziwe kuwe okunikiwe okuwulunga okunikwe uNkulunkulu, God given righteousness. Kule episode yethu edlulile mpostoli sike sathinta sathi mase siyivala sacela ukuthi kule oke usendlalele futhi nendaba ukuthi uma selihambile ibandla kuyobe sale sekwenzakalani ke lapha emhlabeni. Asikhavi ibe topic for another day ngoba kuningi kakhulu obekwenzeka. Iningi kakhulu awinde kakhulu I program egcwele. Kodwa ubheke ke purpose yomusa wakhe. Okay. Awufunde isenzo 2. I mean Titus 2 verse 11 no 12. Ukuthi lo musa lo njoba sunikwa nje siyasindiswa umuntu ngokungomusa sindisiwe ngokukholwa. Sindiswa ngomusa ngokukholwa. Inhloso yokusindiswa kwethu ngomusa yini? Qhubeka. Verse 1. No. Verse 11. Oh, chapter 2 verse 11. Oh, sorry. Chapter 2. Oh. Verse 11 no 12. Ngokuba umusa kaNkulunkulu wokusindisa ubonakalisiwe kubantu bonke. Angithi bekushiwo kwase Efesu 2 verse 8 uthi sindiswe ngomusa. Yeah. Nakho namanje kuyavela ukuthi umusa wani okusindisa. Yini yenza sindiswe ngomusa? Inhloso yokusindiswa ngomusa iyini? Uyasifundisa ukuba sidele. Yeah. Ukungakholwa nezinkanuko zezo. Mana umusa into eyenza uba sisindiswe ngomusa ukuthi uma sesiwamukelile lo musa ubufike kithi usifundise ngoba thina singakawamukeli siyehluleka ukuhlukana nokungakholwa nezinkanuko zezo ngokwethu. Kodwa uma ufika umusa ufika ne-enablement ufika usenze sikhone ukwenze besingakhoni ukwenza usenze sikhone ukuyeke besingakhoni ukuyeka. Umusa is not a license to sin. Sure. There are many perverts of the last days who preaches and teaches distorted form of grace. Abafundisa abashumayela umusa kube ngathi uyilicense yokudla izono sewusindisiwe sewukholwa. There is no such thing. That's one of the tools that the devil has prepared ukwenza abantu abasinziwe baye esihogweni iBhayibheli belitholile nebelazile. Ugcina usushelisa isihogo sinye nomuntu ongazange azi ngisho ivesi elilodwa seBhayibhelini. Wena ulithole wawazi umusa wawuphambanisa wanjengomuntu ongazange awuthole wawumukelela ize. Awufunde ke 2 Corinthians chapter 6 verse 1 uthola ukuthi ikhona into kwabakholwayo ewukumukelela ize umusa. Ukumukelela ize kunjengokufana nongazange awumukele awumukela. Ufana nonjengawutholanga njengongawutholanga wawuthola. Funda 1 Corinthians. Yebo. Ukhona yini umuntu kini? Hayibo 2 Corinthians chapter 6 verse 1. Oh, 2 Corinthians 6 verse 1. Okay. Kepha thina esisebenza kanye naye. Yeah. Siyancenga ukuba ningawamukeleli ize umusa kaNkulunkulu. Lalela uyathola umlaleli wena okholwa usindisiwe. Uthi uyakwazi umuntu ukwamukela umusa kodwa awumukelele ize. Yini ukwamukelela ize? Ukuba ufane nongakaze awemukele kodwa wena ube wawamukela. Kubizwa lokho eBhayibhelini ngokuthi ukwamukelela ize. Obani abamukelele ize umusa abaphile impilo efana nale ebebeyiphila bengakawamukeli.
Uthole noma sebewamukele basenza njengokunjalo basaphila kanjalo. Ngama mazi kube yizi ukufika komusa ngoba inhloso yokufika komusa ukuba usifundise ukudela ukungakholwa nezinkanuko esizweni. Uma sesiwamukelile siphinde siphile kukho ukungakholwa nezinkanuko. Okufanele ngabe umusa usifundise ukuzidela. Sesinjengabantu abawamukelele ize. Awufunde kwelesingisi uTitus 2 verse 11 and 12 iyangichaza iEnglish uma izothi it teaches us to say no. Ukuze sithole thina esikholwa ukuthi kuyashiwo ukuthi no ezonweni kuyashiwo zikhona ikhanga zikufuna uthi wena no. Mangifunda kwi Titus 2 verse 11 and 12. Yes, NIV. For the grace of God has appeared that offers salvation to all. Yeah. It teaches us to say no to ungodliness and worldly passions and to live self-controlled, upright, godly lives. In yini esifundisa is self-controlled, upright, godly life. Yini esifundisa ukuphila leyo mpilo umusa. Uyayibona ipurpose yomusa ukuthi ayinje ngoba abantu beyipromote beyipropagate into zokugcina. Indlela abayipromote ngayo ungathi ikunikeza inkululeko ukuthi khululeka phakathi kunembeza noma abe wenzani kodwa izulu zolingena ngoba ufumene umusa. Kanti lapha ipurpose yomusa akusiyo leyo. Ipurpose yomusa ukuthi kube yiyo ngoba wena ngokwakho uyehluleka ukwazi awukhona. Yona ikufundise ukuphila a self-controlled upright usho uqotho kuba upright yes. Godly life. Godly life. Umusa siudingela lokho ukuthi uzosinikeza ukukhona ukwenza lokho besingakhoni nokukhona ukwenqaba nokuyeka lokho besingakwazi ukwenqaba nokukuyeka. Bakhona abantu abafundise a distorted form of grace ngesikhathi sika Paul. Ukhuza bona lapha kwaSe Roma 6 verse 1. Yes. Isifundiso sama Nikolao ayefundisa ukuthi the more you sin, the more grace will abound to you. Sure. Shuthi ngendlela ona ngawo sewukholwa. Bakhuluma ngokona kumuntu esekholwa. Bazothi umuntu uma ona esekholwa, ngenkathi ona kakhulu nomusa wenza ube emkhulu kakhulu ukugqiba ukona kwakhe. Lawava. Kune sekuproducewa ngeteaching errong izoni ezikholwayo. Khona imfundiso nje yomusa ethunyelelwe ukukhiqiza izoni ezikholwayo. Ukuthi abantu babe comfortable ngokudla izono bengamakholwa. Sure. Futhi hayi amakholwa nje, amakholwa asindisiwe. Asindiswe ukuqhubeka nezono egameni lokuthi umusa uyokhava. Grace will facilitate it. Funda Romans 6 verse 1 where. Hey, Nkosi yami. Ngoba se Roma. Yeah. 6 verse 1 yedla. Ngakho ke siyakuthini na? Yeah. Sihlale esonweni kuze kuvama umusa na? Nanso ukuthi into yayisho ile teaching ukuthi ngisho ngahlala nje esonweni umusa uzovama uzoabound, grace will abound. Wherever now whatever form of sin okuyona God's grace will abound there. Qhubeka. Khana kanye. Yeah. Thine safa maqondane sona. Singabuye sihambe kanjalo kuso na? Singabuye sihambe kanjani? Singabuye sihambe kanjani kuso na? Yabona ukuthi ile rebuke iBhayibheli ukuhamba esonweni sekusindisiwe egameni ukuthi uzothola umusa uma uhamba kuso. Akuhanjwa kuso. Singabuye sihambe kanjani kuso na. Kumbe anazi ukuthi sonke esaphaphathiselwa kuKristu Jesu saphaphathiselwa kukho ukufa kwakhe na? Ake silaleleke ngoba abantu abaningi abadukiswe i-teaching edistortiwe yegrace bayibethi bona bakholwa ivangeli kaPaul kuphela. Lo Paul abantu bakholwa ivangeli lakhe against immorality. Impilo nje yomuntu osindisiwe ophila ku-immoral life against yona. Ulinganisa nangaye engumpostoli uqobo. Awufunda u1 Corinthians chapter 9 verse 25 lapha ekhona ngiyawutuba umzimba wami ngiwenza isigqila no 26 no 27 ukuba mina ngishumayeza abanye ngalahlwa mina uqobo. 1 Corinthians chapter 9 khetha part wa 25 no 26 no 27 khona iverse lithi ngiwenza isigqila ukuba mina ngishumayeza abanye ngingalahlwa mina uqobo. Funda. Ngakho ke mina ngiyagijima kungeke kungathi kangiqondi. Uverse bani lo? 26. Yeah, qhubeka. Ngiyagadla
kungangokuthi ngishaya umoya. Yeah, kungengokuthi ngishaya umoya, yeah. 27. Yeah. Kodwa ngiyawutuba umzimba wami. Yeah. Ngiwenza isigqilo ukuba mina engishumeza abanye ngingaliwa mina uqobo. Mana Paul being an apostle ekwazi ukuthi athi ekholwa ebegade ukubalekela ukwaliwa. Ukulahlwa. Lokho kutshengisa ukuthi immoral life oyiphila sewusindisiwe is very important. Here is an apostle. Ugade ukuthi angaliwa, angathe seshumayelile alahlwe. Ungumpostoli. Yeah. Bese kuqhamuka abantu abazodukisa amakholwa. As if ungakholwa maqedwe uqhubeka uphile noma kanjani. Indaba yokuphila a clean life uyiconsidile uPaul. Uyiconsidile njengempilo eimportant. Ibalulekile. Ake ngivaleke ngokungena izulu. Ukuthi leli izulu kaNkuluNkulu imapha ama requisites amabili, prerequisites awu2. Adingeka ukuze ungene izulu. Sithandaze. Okay. Lobuva uthandaze leqaleni obusuyathandaza nasekugcineni. Yes. Awufunde amaHebrew 12:14 sizwe. Nkosi uJesu. Hebrew 12:14. 12:14. Yeah. Ufundeka kanjena ke. Zamelana ukuthula nabo bonke. Mana peace with all men. Qhubeka. Kanye nokungcweliswa. Kanye nani futhi nokungcweliswa. Yeah. Ongenakho angayiboni inkosi. Mana angeyibone. Ongenakho angeyiboni inkosi. Elano bazalwane. Ezulwini kunama prerequisites awu2 uze ungena izulu. Ungadukiswa umuntu egameni lomusa okwenza uphile noma kanjani. Ezulwini prerequisite number 1 ukuba peaceful with all men. Prerequisite number 2 sanctification or holiness. Wona ama prerequisite awu2. Uyazi ngani lama prerequisite ami ngama beings ozowafica ezulwini. Yes. Ezulwini kunabantu uzohlala kahle nabantu kumele ube peaceful. So requirement number 1 be peaceful ngoba ezulwini uzofica abantu izulu alilone lo sayinyomfana nabantu abaxabana nabanye abantu onlavini ukuze ukuqualify ukuhlala ezulwini be peaceful with men ngoba uzofica abantu ezulwini uzohlala kahle nabantu kudingeka ukuthula. 2 ezulwini izulu likaNkuluNkulu njoba izulu likaNkuluNkulu uNkulunkulu ungcwele akafuna into engengcwele eduze kwakhe. So ke ukuze uqualify kezulwini yiba nobungcwele ingakho kufuneka into ezimbili ezulwini ngoba kunabantu ababili kunabantu noNkulunkulu. Sure. Abantu bademand ukuthi yiba peaceful uNkulunkulu udemand ukuthi yiba ngcwele. For you to be with God and be with men, be peaceful and be holy. God bless you. Hey Pastor. Kungaliphuthe elikhulu lapha ekhaya ukuthi after inkulumo enje usuyibukelela yonke lento ekhulunywe lapha ube sephutheni lokuthi awumamukela ngoJesu. After izinkulumo ezingaka. Ngiyacela mawulapha ekhaya uma uthi uJesu ubongakamamukeli. Ulisebenzisele lithuba after lezi zinkulumo lezi ezingaka. Ukona umsebenzi ke lo inkosi esithume wona. We have a lot of people asebemamukela uJesu through this platform. Ngiyakucela na ukuba ungasali lapha ekhaya ukuthi umamukele uJesu ulapha ekhaya. Sekukhulunywe kangaka ungasala kanjani ngaphandle. Ngiyakucela ukuthi uma ulapha ekhaya sikwazi ukuthi ngiyacela nje mpostoli mhlawumbe uma ungasenzela nje lo mkhuleko nakulo olapha ekhaya owamukela uJesu njengamanje osibukela lapha ekhaya laphana nomndeni wakhe okanye nabo bonke nje basuke besibukele abafisa ukwamukela uJesu after such a very powerful teaching like this. Ungalithatha leli thuba libalulekile lisibusiso kumuntu olitholayo. Engakufihleli ngomfanekiso owenziwa uJesu ngesicebi noLazaro. Yes. Ukuthi uJesu waveza ukuthi umfanekiso kaJesu uveza ukuthi umuntu onenhlanhla kunabo bonke abantu osaphila. Ngoba lo muntu uye kuphela nethuba lokuthi idestination yakhe phakathi kwezulu nesoko angayishintsha. Oseswela kale emhlabeni engalisebenzisanga iphula ithuba elinjalo esaphila akasakwazi ukuphinde ayishintshe idestination. uJesu uveza indoda eyisicebi icele labafowabo kodwa yona iyasha. Sure. Okukhomba ukuthi ayikho into esingayenza ngayo ngoba lento ayenziwa osefile. Osefile akasakwazi ukuyishintsha indaba yengcinaphi yakhe ukuthi uyophelelaphi. Onethuba lokushintsha ingcinaphi yakhe ukuthi uyophethela kuphi ophilayo. Usethi ke lo fileyo ecelela abanethuba ngoba yena kanalo
usethi ke thumelani kubafowethu emhlabeni nibatshele nibashumayeze ukuze bangezi kuleli langabi ngoba ngiyahlusha kuleli langabi ngabe mazi wena umuntu ofileyo noma bowakini noma kuyena owakini ubuka wena unenhlanhla ngoba unethuba lokuthi uyogcine lapho ungakushintsha manje kodwa uma ungaze ufe ungathathanga sinyathelo esemqoka ngencinapi yakho nangempetho yakho ukuthi uyophethe laphi uyoyithola usukhala ke ukhalela amathuba njengala sikunika lelo thuba elinjalo ke njengoba sithi nje asivala amehlo sithandaze nawe uma uthatha lesinqumo deep from your heart uphamisa isandla nje usho lamazwi sithandaze nawe lesi sinqumo usithatha ube serious ngaso amazwi asuka enhlizweni bese usuka lapho uyabafuna abantu abakhuluma lokho kade sikhuluma ngakho nabazo ukuze phela ukhuliseke kanye nabo ngoba inyoni zophaphe lodwa indiza ndawonye thanike Nkosi Jesu ngiyakuvuma manje phambi kwabantu ngiyakuvuma manje ngene enhlizweni yami ngihlanze bubini nasezonweni zami zonke ungenze umntwana wakho nesidalwa esisha lilotshwe igama lami encwadini yokuphila ngizwile umyalezo othumele ngale podcast ngabantwana bakho ngithatha isinqumo sokushintsha indlela yempilo ngamukela wena ngifuna ukuthi ukuphetha kwami noma ngabe kuthiwa Jesu ulanda abakho ngisaphila ngiguqulwe kanye nabo sihlangane nawe emoyeni noma kuthiwa ubalanda sengadlule emhlabeni ngibalo kulabo ababusisiwe nabangcwele abanesabelo vukeni lokuqala ngidlifa lokuphila okuphakade ukufa kwesibili kungenamandla kimi ngibeka impilo yami ezandleni zakho ngene enhlizweni yami udle nami ngidle nawe qondisa indlela zami ngihambe ngiqondiswe nguwena ungipha amandla okuphila impilo ethokozela nguwena ngenza intando yakho uzulande ibandla lakho ngegama lika Jesu amen Baba wethu engcwele siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha we thank you Lord uNkulunkulu wethu engcwele ngegama lika Jesu umuso omngaka uNkulunkulu wethu engcwele osenzela wona egameni lika Jesu Kristu Baba wethu engcwele sibuyisela udumo kuwe uNkulunkulu wethu onamandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha siyakubonga Nkosi uNkulunkulu wethu engcwele ngomsebenzi wakho owenza nakule ndawo ungapheli njalo uNkulunkulu wethu engcwele siyathandaza ukuba uqhubeke njalo Nkosi uzifezakalise uNkulunkulu wethu engcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha we thank you Lord in Jesus name amen Pastor siyabonga kakhulu Enkosi kakhulu sizoqhubeka nendaba ukuthi kosale kwenzakalani uma ibandla selithithiwe emhlabeni uthe leyo nje idinga nje yodwa igcwele hence igcwele ichaza inqwaba yezinto ezobe zenzeka inqwaba more than 7 kodwa siyamkhona uNkulunkulu olenza liphelele hour but izinto ezothi sina singale sithokoza kanye nayo inkosi yethu zibe zenzeka emhlabeni uyobona kuyiphuthe elikhulu ukuthi uthi umusa kaNkulunkulu ubona sokubantu bonke uyeke ngoba ingathi uyeka wamukela ulaka olulandela lokho abomusa sebehlwithiwe wena ke usuyiproduct yolaka wena ya uyifaka olakeni intentional uyifaka olakeni ngoba enkathi uyeka lo musa wokusindisa uzenza ukuthi mase behlithiwe laba bawumukela lo musa usala wena ufaceana nolaka face to face and lulistiwe igigabe over 7 zolaka zikhona lezi zinto zo 666 lapho futhi nazo uyangena no 666 uyangena nawo baningi kodwa igameke eziningi ezehlela umhlaba kobe kuumaye nobuhlungu ngoba kubalwa omaye abayisikhombisa ingilosi nengilosi sinika namathuba ize ingilosi nesitsha solaka laNkulunkulu kube umaye wokuqala kuzumaye olandela wesibili omaye baze baphelele bonke baphelela kubantu bonke njalo and umaye nomaye uhamba nabantu abathile abamayinazekayo ebusweni bomhlaba oqala ngiyakukhumbula ukuthi ubala i1/3 of the population of the earth sure which will be wiped away ngoma at the end of umaye wokuqala so ithinda zonke lezi njengoba kunalezi zimpi zomhlaba should nazo mhlawumbe ngaba zisho ukuthile nazo lezi zinto ezenzeka emazweni izinto esezenzeka emhlabeni eziningi enhlobonhlobo uyamkhumbula uJoseph Kabila ebulala uyise uLauren Kabila izinto zonke ezenzeka emhlabeni zazi prophetic of the end times kodwa okuyokwenzeka ibandla selihluthiwe kuWest okuyokwenzeka
ibandla selihlwithiwe sekuwest. Uyazi khona isikhonyane esingandile ongake usibone ndawo othi noma uthi uya-imagine i-picture yaso ungasiboni sakhe kanjani, okuthiwa sinobuso bontu nekhanda lomuntu, iy'nwele zosifazane, amazinyo awesilwane, awebhubesi, uyabona, esothomenta abantu iy'nsuku imini nobusuku, esodedelwa ibandla selihlwithiwe, esizinhlupho ezokwenzeka zisala zenzeka emhlabeni. There is a list of every torment. 7 torments ezosala ihlupha abantu. Ayi. I can't wait for that. Singakabalwa isihoko. Ngoba umuntu uzoqale azwe i-foretaste yesoko engakangeni kwi-real hell. Uyoqala ezwe nje i-taste. Uyazi ukuthi into kaNkulunkulu nezamadimoni zine-foretaste. Wokubuka uIsrael ephume eGibhithe ongena eKhenani. Angithi iKhenani lapha babezofika babuse khona. Khona lapha bake badla khona izithelo zalapha eKhenani ezweni lesithembiso la bezobusa khona. Bazidla benganene. That's a foretaste. Phela beza nama grapes isicha sisinye samagilebhisi esingathola amadoda amabili ngothi ngebhaluko. Ayibambisana ngendlela esasisikhulu ngayo. Sure. Bazodla ama fruit nezithelo zezwe elizayo benganene. Nababi ke same case lapha echiphini elivutha umlilo lapha bezozwa khona ubuhlungu bangempela real torment, bazoke bezwe i-foretaste ye torment bengakangeni kuyona bese nganeno. Yo, njengoba nabakholwa uyakwazi uNkulunkulu ukuthi ababusise bezwe i-foretaste yezulu bengakangeni kulona. Asikiyeke lokho ngoba uzothi sesikhuluma ngo-prosperity, kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukwenza ukuthi ungakafi ezulwini uphila impilo yoku-experience i-taste yezulu la ube ne-foretaste yezulu. Yile nto phela isho kuMakhubo 84 ngithi verse 10 mayithi akabenqabela okuhle abahamba ngobuqotho. God bless you. Pastor, we can't wait for part 2. Amen. Sibonga kakhulu bazalwane. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. And don't forget ke ngomhla ka 2 May sizobe siseThekwini lapha eMkhumbane Hall. Don't miss out. Then masiqeda khona ngomhla ka 10 sizobe sisePretoria eSterland Mall inside the cinema lapha eArcadia. Siyaqala ekseni ngo-10. Ningakhohlwa 0788 417 844. uNkulunkulu anibusise anigcine. Amen.